Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Indaba inokwebiwa kwemfuyo kwababulawe Emtshezi. Isiphepho sidale umonakalo KwaNongoma, kanti ke kubashele abafuna umsebenzi kahulumeni ngezikhwepha. Izindaba ze-1KZNTVNews fundelo Siyabonga wakaduma ninabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kusolwa ukwebiwa kwemfuyo kwinhlekelele yokudutshulwa kwabanomzana abayisithupha emcimbini endaweni yaseNyezane eLoskophu eScott. Kulesigameko ke abesilisa abahlanu bashonile kwathi oyedwa walimala kabi. Ngokusho kwamalungu emndeni yezisulu bonke laba bahlobene kubikwa ukuthi kwathi ngesikhathi kubuswa ngesonto kuhlangene umndeni izihlobo kanye nomakhelwane kwaqhamuka ke imoto yohlobo lweveni yadiliza abesilisa ababehlomile babe sebevulela ngenhlavu. Namuhla ke undunankulu KwaZulu-Natal uThamintuli uhambelele emndeni. Owomndeni wakwaMazibuko lapho bekuhlatshwe khona nalapho kwenzeke khona isigameko uthi isigameko zokubulawa kwabantu endaweni ziningi kusukela ngonyaka ka2018 kanti uthi kwabamnyama amehlo ngesonto ngesikhathi kuqhuma izibhamu ukudutshulwa abantu ngesonto kuthi bekuhlatshiwe la ekhaya nje kade kwenziwa kuba bade lo munye adepha umkhulu wakhe okudlo ukhulukhulu wethu nawo kwaqhamuka imoto nje ivene elimhlophe nje engena icanop yafika shaya u10 lapha esigxotsheni la sogesi kwaphuma abantu baphethe ibhamu kenkulu omunye uphume nje waza ngasegethini ngapha abanye badabula icingo la bangena la nami ngcine lo wangena lapha thupha isibhamu sela esangweni la ngisalile lo angibangisamnaka kwavela kuhamba umqondo bamemeza abantu hayibo siyadutshulwa yini manje ngithengiseka babaleka abantu bagcwala yonke lo abanye bathi baphuma phakathi kwezindlu babanjwa omama bangena ezindlini omama babadonsa bafaka ezindlini. uMazibuko uthi akekho wasendlini kubo owadubuleka bonke laba abalimele nabashonile abantu abahlobene bodwa. Siyazi noma kungelula kahle ukuthi ngingakuchaza ukuthi kuyini umsusa wako ngoba laba balimele isikhathi bayifemele yodwa njengala ekhaya nje kule family yala ekhaya uMazibuko nalaba baMazibuko kodwa akekho owalumndeni othintekile la ekhaya laba bathintekile nje bayifemele yodwa nje ubona nje bayifemele nje yodwa ekhehleni elilodwa futhi asazi ukuthi kwenzeka singathi kwenzakala ini. Kanti unkosikazi wesinye isisulu uthi bavalelwa endlini kepha badlubulindela befuna ukuyohlenga abayeni babo. Sabona nje abantu begijima bengena ngaphakathi la sasidla khona. Baphonseleka ngaphakathi bavala isivalo eminyango. Kwaqhuma ibhamu. Ngeqa emsamo ngajomba abanye ngijaha ukuyovula eminyango. Sizwa kuqhuma sibanga nomunye umama ubaba umunye wayeme eminyango evala isivalo ebalekile wathi masana kuphuma endlini. Manini kundlule eqala. Saqhuma ibhamu saqhuma zaze satibila sasivula isivalo nomunye umama uphuma umama ngalandela. Saphuthuma enkundleni safica nje kulele nje uyatha. Ngathi ngagijima hawu nangu ngaya kuyi sephelile kwangababikho into esingayenza ke. Undunankulu uThamintuli ukushayela ihlombe ukuboshwa kwabasolwa abayisithupha. Sibonga amaphoyisa ngoba sebabambile laba bantu abenze lokho abathola nezibhamu ezisithupha ezimbili ama AK47 nenqwaba yenhlamvu benana passport ocacayo ukuthi abantu laba impela abebehlele kahle lento bayenza besenesikhathi bathatha ama passport benze ukuthi mabeqeda ukwenza lento bese bebala bephumela ngaphandle. Indawo lena ke edume ngokutshontshwa kwemfuyo asazi ke noma lesigameko sihlobeke neni nalokho kodwa okukhulu ukuthi kuyacaca ukuthi amaphoyisa nje besebenza ngokuyimisela kangaka azokwazi ukumthola noma azokwazi ukubathola nabo kuyibona abasungula lezi zinto lezi ngoba lento yokudutshulwa kwabantu bebaningi kanje sekukhona umuntu okuyena ophehlayo lelo dweshu lelo ofanele egcineke yena uqobo lwakhe noma uqobo lwabo begcine bebanjiwe kwabona uqobo lama udanti abakhona ngaphathi eNingizimu Afrika kufanele bagcile bebanjiwe. Ezindabeni ze-1KZNTV ku-Ayanda Dube ngiseLoskophu eScott. Isiphepho ebesihlasele KwaNongoma enyakatho nelikaMthani izolo sishiye eminye imindeni seledengwane ngemuva kokuthi silimaze izindlu nempahla. Amalungu omphakathi athintekile eBuxton khona KwaNongoma athi ke izulu ebelilibi lihambisana nesiphepho kufike bengazelele kwaphoqeleka ukuthi bathole ezinye izindawo zokukhosela.
Bokuyisikhathi zantambama ke izulu lihloma kanti lizothi malifika lishiye komonakalo omkhulu ezindlini zabantu njoba ke umndeni wakaManqele esigodini sakwaJonono eBuxton kwaNongoma ube ngeminye ethe yalinyelelwa yindlu bihleli kuyo. Umnikazi womuzi Almon Manqele usilandisa ke ngokwenzekile. Sesisendlini singenile endlini sahlala phansi. Lavelela kwafika ukuduma okukhulu okunamandla ngendlela esimangalisa. The ngizokathiwa bacethe ngizovala eminyango, beminyango besivulile ngenxa yokuthi asivale mayizulu liduma. Bacela ngizovala eminyango, ngithe ngiqhamuka ngapha ngadibana nomoya omkhulu. Ngathi ngithi ngivale nje isivala, ngathi mangithi ngibuyile emva mhlambe ngiyohlala phansi. Kube lapho kuvele kwasuka khona iveranda yonke indlu washona phezulu wayoshaya phansi. Ngathi mangibheka ngathola sokusele nje imbobo lapha phezulu esitting room sokungena amanzi. Ikhona okwenzeka izolo nganenkinga ngisho bengihleli nezingane kwasidinga ukuthi ngithathe ingane ngisitumo ngiyovula umnyango ngemva ngizama ukuthi ngiba ngathola nakhona ngeke sikwazi ngisho ukuphuma ngoba bekunamanzi amaningi aqhamuka ngemuva. uManqele uthi uvelelo lesisehlo nje usandana ukuphelela kumsebenzi akekho osebenzayo kuleli khaya. Uthi ke nendla bese iqalile ukuyakha nayo imile ngenxa yokushoda kwazi imali. uManqele uthi kungenani uma bengaxhaswa ngokuthi ke bafakele uphahla ngoba ke ukuqhubeka behlale kulendle ibhodlokile kuyingozi ngoba ke isingawa noma yinini. Sengumuntu ohlala ekhaya nje angisebenzi ngihleli nje ekhaya nabafana bami ababili kade besebenza kodwa njengamanje khona bebambe khona amatoho abaphelela ke nje kuyo lenyanga ephelile ngihleli nje ekhaya ngenzi lutho. Ngibe sengifaka lento ku group ye ward committees la kwaNongoma ngifaka ku group WhatsApp. Ukhansela urespondile ukuthi wababaza nje wathi hayi uzothinta laba abafanele abathinte. Kodwa ke cha bengakafika imoto ukuze kube manje. Isikole ibheka umthetho primary singesinye ke sezikole ezikhahlamezekile njengoba ko uphahla lesikole nalo ke lilimele. Ezinye zezindawo ezithintekile indawo yasenkonzana Nhlophe enkulu kanye nezinye. Kanti kumeya kwaNongoma uClifford Mndabandaba uthi ke mningi umonakalo odalekile kodwa ke ithimba lezinhlekelele lisemsebenzini ukuhambela lezi zindawo ukuze ke bethole ukuthi ke mungakanani umonakalo odalekile. Umonakalo la sothole khona ukuthi mningana khona kakhulu kuka ward 8 endaweni yakithi lapha eBuxton kanjalo nesendaweni yakithi wabheka umthetho. Imizi ke the ukuthinteka ikakhulukazi la esithi thina imizi le esithe ilimale kancane nengalimala kakhulu mhlawumbe imizi lenganisela ku100 but imizi ethintekele ngempela la abangana shelter abasikhuluma nawe namhlanje imizi lenganisela ku7 bese kuba khona imizi siyibona ukuthi nesimo sakhona sikho stable uma ngathiwa iphinde siyabuya izulu liba khona kuyothola kathi nayo bagcina belele dengwane ngenxa isimo sezulu esenzakalayo lapha nalapha endaweni yakithi kwaNongoma. Kodwa njengomkhandlu sesikhiphile iteam wa disaster la khona ehambela khona zonke izindawo kanjalo no Madam Speaker as chairperson we rapid respond whereby lapho kuba uyena ohamba kuqala before kufika umeya azocheck izimo nomonakalo ungakanani kakhulu lapha kulezo ndawo ezenzakalele. Sinawo ama public participation ukuzana noma public ethu abahamba nabo bobalekelela ukuthi na hayi sizole kusaneni sizobona ukuthi ungakanani umonakalo including number wa disaster ube ungakanani umonakalo bese sakha ke report a comprehensive report whereby lapho sizohlala phansi sizoyithula ku disaster forum bese sikwazi ukubhalela uMEC kanjalo neNational Minister about indaba ye disaster kwaNongoma. Lesigezi indaba ze1KZNTV ngengusamkethiswa Nqulunga ngikwaNongoma. Ungqongqoshe wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal uthi akuzovunyelwa ukuphazanyiswa kokwakhiwa komgwaqo uD883 ngokufuna umsebenzi ngezikhwepha. Lokhu ke kulandela njengoba ubehlabiso lokwakiwa kwawo eNdulinde eMandeni. Umgwaqo uD83 ungu5.4 kilometers uzohlanganisa iMandeni neShowe. Ukwakhiwa kwawo kuzodla imali engu139 million amarandi. Siyabanxenxa abantu ukuthi umsebenzi wesizwe uyahlonishwa nomsebenzi wedepartment uyahlonishwa ozobe isubcontract uzokwenza umsebenzi akekho nje umuntu ozofika azodemanda u30% kusonkontraka ngoba umsebenzi uzobuhamba ngohlelo ngenhlanhla ke sesiyayiqala yonke iproject sisebenzisana noSAPS amaphoyisa ayilindile iprocess izogadwa le process ukuze ihambe kahle sicabanga ukuthi ke izokwenza isimo ukuthi sibe sihle wothi sifika uKhisimusi olandelayo kuyobe sekulungile endaweni yaseMandeni sikwazi ukuthi isimo sakhona sithuthuka. Ubuholi bomphakathi buthi ukwakheka lomgwaqo kuzolekelela ke umphakathi ezintweni eziningi okufaka phakathi nokuletha kwezinsiza emphakathini. Sesiyabonga amathemba
Nginenkantolo ngapha phezulu endala i-library, nginekliniki, asinawo umphathi le clinic ngesimo seyimoto zabo abafikayo abaphathi. Usebenze inyanga eyodwa uyahamba. Asebenze inyanga eyodwa uyahamba. Ngesimanga somgwaqo, ngesimo ngendlela ubumgwaqo obuyiyona, mubi ngendlela exakile. Uma kuthiwa linile akuhambeki. Yonke lento le ama-ambulance abantu sebelukhuzile akuhambeki. Ukwenza lo mgwaqo kwenza ukuthi kuhlangane lezigodi, kuhlangane futhi nezizwe zamakhosi, ngoba kubalekile ukuthi ukuhlala kwethu kwabantu endaweni kube nobunye nobumbano. So lo mgwaqo uzobwenza lobo bunye nobumbano, nokuthi ke futhi kukwenza kube lula ukushesha ufike eShowe njengoba kuumakhelwane wethu idolobha laseMlalazi. Khona manjalo ungqongqoshe zokuthutha kwaZulu-Natal uSiboniso Duma unxuse kaba amatekisi bamabanga amade ababambe umbhikisho abakhala ngoboshwa kwamakhumbi abo ngaphansi kumkhankaso weShanela ukuba ke belandeka ama-permits abo eMgungundlovu ulandela izivumelano ababanaso. Wonke umuntu onetekisi esemthethweni u-association ufika umnikeza umasipala mase siyamnikeza, asimnikeza umuntu i-permit onetekisi engekho emthethweni. Asikwazi ukuthi sikhiphe i-permit yomuntu ozodla umzila. Wonke umuntu ekufanele athole aphatha abantu kufanele besemthethweni itekisi yakhe ibe ne-permit, ngoba uhulumeni egcineni kosuku sekuthola kwenzeka ingozi ikade ingekho i-permit siyalimala kakhulu isimo sethu. Ezindabeni ze-1KZNTV kubi uNkosandla Mthembu eMandeni. Kuleli qophela ke sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Siyabingelela sokwamukela ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu, nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Indaba inokwebiwa kwemfuyo kwababulawe Emtshezi. Isiphepho sidale umonakalo KWANONGOMA, kanti ke kubashele abafuna umsebenzi kahulumeni ngezikhwepha. Umhlaziyi wezepolitiki uDokotela uZakhele Shamase uthi ke izinguquko ezibonakala zenziwe uJacob Zuma ohola iqembu MK Party uthi zifanele njengoba iningi labaholi abanasi isipiliyoni kwezepolitiki. Ekhuluma nethimba lezindaba uShamase uthi leli qembu liyakudinga ukuthi ke libe namalunga semkantshubovu njengoba lizimisele ngokunqoba ukhetho lohulumeni basekhaya. Iqembu MK Party libonakala lokhu kuqhubeke njalo nokujoyinwa abaholi abanamava kwezepolitiki njengoba kunabaholi abasuka ku-ANC kanjalo naku-EFF babonakala bejoyina leli qembu. Nakuba kunjalo kodwa kubonakala kunoqhekeko ngaphakathi kuleli qembu njengoba kunabaholi abanganeme ngenxa yokunikwa kwabaholi abasha izikhundla. Umhlaziyi wezepolitiki uthi leli qembu kufanele ukwenze lokhu ngenxa yokuntuleka kwamagalelo kwabanye babaholi. Kufanele sikulindele ukuthi kube khona inxushunxushu ngaphakathi ngoba phela sekubonakala ukuthi kuvele kwafika laqala nabantu aba inexperienced abadinga ukuthi bakhule kakhulu kwezombusazwe ukuze iqembu likhule liphezulu. Sibonile nonobhala jikelele uSecretary General bebuza umbuzo zintatheli zomabona kude ukuthi manje khona lapha efike ngengeze khona nabambeka khona ukuchaza khona ukuthi phela inexperience noma udokotela phela bewudokotela eBaragwanath mase ngena kumkhakha wezepolitiki kufanele kube ungwevu laphana, kufanele nobuchwepheshe nobuhlakani futhi nokuba ukhalulo ukuphendula abezindaba. Manje nalabo abakhona eParliament liphambili noma bebuza imibuzo kuMinista noma kuMongameli uyabona ukuthi kukhona lokho kushodayo nokusele okwenza ukuthi iqembu le-MK Party lihlazeke lingalibonakala ngathi letha abantu abangayazi ipolitiki noma befunda nje statement zabanye babo bahlole ngisho ukufundisa ngisabe besibhalu usungazi uyibuza ukuthi mhlambe basibhalelwe yini. Leli qembu libonakala linesasasa kubantu abaningi kanti kubheka ukuthi lenze kahle nosokhethweni lohulumeni basekhaya kunyaka 2026. Umhlaziyi uthi iqembu EFF nebe libonakala leza kahle libonakala liphelelwe umdlandla njengoba abantu abaningi befudukela kwiqembu iMK Party. Umsholozo uyakha lapha masibheka kahle yingakho kungekho ingqungquthela yokukhetha izinhlaka noma isifika wenzela ukuthi mayisifika ibe selizinzile senabantu abazingwevu yingakho efaka abantu eParliament abakhulu abazwayo abaphuma kwamanye amaqembu. Mawubona abanye besula ku-EFF besula ku-NFP besula nakwamanye amaqembu bejoyina umkhonto wesizwe kwakhiwa uhulumeni wakusasa. Uyabona ukuthi iMK Party akuliqembu elifana nje uba iqembu
lezepolitiki libanga umsindo liphikise amaqembu abusa lifuna ukuthatha amandla okubusa izwe. Iqembu le-EFF kuyabonakala ukuthi hayi engathi lifike ku-Khalde sakhe la kubonakala khona ukuthi akukho kunye elisengakwenza manje lalwa kakhulu lingalwi lilwela izinto zokuthi akukhuleka abazi njengesiqubulo sabo se-freedom in our economic freedom in our lifetime kodwa lila nomongameli osehola umkhonto wesizwe njengamanje. Ngakho ke leli sasasa likhona nenxushunxushe ekhona ku-MK party into efanele ilindeleke eqembini eliselisha neqembu elibusayo. Uqhekeko olufufusayo kuleli qembu kubuye ngaba nomthelela ongemuhle njengoba lizama ukuzilungiselela ukhetho olulandelayo lohulumeni basekhaya. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Izisebenzi zikamasipala iRenkonyeni uKwinoselingizimu nelikaMthaniya ziphinde zaduba umsebenzi zangenela isiteleka zikhala ngokuthi lo masipala awuzikhokheli imhlomulo okufanele angabe ziyayithola. Lezi zisebenzi zithi zaya kwi-Bargaining Council eyalalela umkhandlu ukuthi ke ulekelela izisebenzi ngezikhalo zabo. Lezi zisebenzi ke phakathi kwezinto abazifunayo uhola ngokwesigaba sika grade 5. Izisebenzi zikamasipala iRenkonyeni ziphinde zabeka phansi amathuluzi njengoba umqashi engazifezi izethembiso zabo. Kanti phakathi kwezinto abakhala ngazo isinxephezelo ukwenyuselwa kwamaholo kwisigaba sika grade 5 nokunye. Owenyunyana yezisebenzi samu eRenkonyeni uthi bebezolanda izimpendulo kumqashi. Inhloso ukuthi sizolanda impendulo kumqashi. Angithi nje ngolesihlanu odlule sike safika la sizokhuluma naye umqashi sizobuza kahle kahle ukuthi ngabe bayayikhokha yini le mali noma kwenzakalani, ngoba uma ngabe ukhumbula besithe sithole iaward ebeyithi umkhandlu mawusikhuphulele ku grade 5 from grade 4 to grade 5 bese kuzoba ukuthi kunane compensation umkhandlu bekufanele usinikeze yona okuyisinxephezelo ngenxa yokuthi umkhandlu utholakale wenze ukungabenzanga ubulungiswa ngento ya grade 5. Now awuzange kumkhandlu ukwenze lokho, which is why ngolesihlanu oledlule abasebenzi bahambile bawubuza. Asikho esitelekeni ekumele siqonde. Uthi uma kungukuthi umqashi uyehluleka ukuhlangabezana nezimfuno zabo kuzophoqa ukuthi baqale phansi babe nezingxoxo beyisebenzi. Uma kuukuthi ke sesibuyela emuva sizobe sesihlala sibhekisana ukuthi sizokwenza noma yini esothi siyenze ukuqhubeka ukusukela manje. Uma sizwa ngaphakathi ngathithi le item number 18 isemuva emsileni iyona yokugcina. Bese uzobheka ne stance umqashi anaso uma kuukuthi siya engage naye ngenkathi sixoxisana uyabona ukuthi babembelele ekutheni one kune award okusho ukuthi njengoba kune award lokho kusho ukuthi sekulilungelo akuseyona mutual interest. So ingakho uthola ukuthi kunale rigidity noma kunalo nalokuqina kwamakhanda at this point in time. Nokuukuthi ke kusho ukuthi umqashi ulindele ukuthi asebenzise amandla emali ukuze akwazi ukusithena amandla. Uthi okunye ukufakela izisebenzi itwetwe ukuthi umqashi uma engaya enkantolo kungathatha isikhathi. Ngoba uma kuukuthi umkhandlu ucabanga ukuthi mawuthathe le matter uyise enkantolo, ngiyacabanga ukuthi ngingaphela ngisho eminyaka emithathu kuya kwemini silindile ukuthi makuxazululwe udaba esikulona. Nokuyiyona into ethi yenze imoya kubasebenzi iphakame ngohlobo ephakeme ngayo njengamanje. Osukwini la namuhla bazolixoxa udaba lethu. Ingakho ke sizogcina sibalindile baqede ukuyenza leyo lokho njani. Kushaya isikhathi sokuthi thina siye emoyeni kusaqhubeka izingxoxo. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZNTV ngisesayidi.
Sithwele kanzima isikhungo esizimele esigcine izaguga abagulayo kanye nabakhubazekile ivula amehlo Hospice and Respite Center kwaDukuza ngenxa yokuthi ke savalelwa amanzi ngoba sikweleta imali elinganiselwa ku80,000 amarandi. Iziphathimandla zalesikhungo zikhuluma neziko lezindaba ziveza ukuthi ke sekaningi bebhalela umkhandlu becela ushwele ngoba banenkinga yokushoda kwemali kodwa ke kuze kube manje abakaze beyithola impendulo. Ngokusho kwesikhulu esiphezulu saso lesisikhungo uthi nakuba zikhona izinselelo ababhekene nazo kodwa into abasebhekene nayo kakhulu inkinga yokuvalelwa amanzi ngoba banayo imali yokukhokhela umasipala usuku manje baphila ngokuthi amanzi bewacele eindaweni eziseduze. From 2013 sasinesikweleti esikhulu vele kwathiwa sesifakele i-standpipe asasicisha lesikweleti sasivele sikhona. Kanti 2013 nje njoba sine-standpipe kodwa fanele siqhubeke phela sikhokhe sasingakhokhi maybe kokufanele siqedelele sikweleti esidala. 2019 saqala kwathiwa sikhokhe u450 kwathi sakhokha le 450 kwathi uma kufika idube zo-COVID no July 21 asaba nayo imali sawuyeka u450 sisikhuluka isikweletu sahamba ama-board member ayocela kwathiwa ke asikhokhe at least 23,000 basivulela asinawo. Ungobese uthi kumanje babuye bashodelwe abahlengikazi abazobasiza ngenxa yokuswela imali yokubaholela. Zizikhulumeli zaguga sicele nokunikelelwa ngokudla nangokulungiswa kabusha kwesakhiwo. Izinto ezifuna ukuthi nisize ngazo izinto njengokudla kwe-breakfast ne-lunch basenzele kona. Manje akubuka khona ukudla sathi kuyaphela kubi kahle amaparish akho amaparish nje akhona amaparish kodwa sisishode njengezinyama kanje. Injani inhlelo yenu imkhulu njengoba nihleli lana? Ayimnandi kakhulu. Imnandi kakhulu impilo yethu. Kumanje kulesi sikhungo bakhona osomabhizinisi asebeqalile befaka isandla kanti abanye bazibophezele ekutheni maduze bazosiza ngefenisha. Izolo silethile igrocer elingela ku10,000 so sihlale sifike sizokwenza okunye sisahlela ukuthi kube khona amanye ama-activities esifika nawo sikwazi ukuthi sibalekelele siphe event azobenzeka but okwamanje besisafikile sabona ukuthi khona izinto abayidinga njengefurniture infrastructure izinto eziphakathi nje even for i-service kokunye so akukho right. Uthintwa umasipala ikwaDukuza uveza ukuthi udaba lwamanzi lusingethwe umasipala iLembe kodwa okwamanje bengatholakala ukuphawula kweLembe mayelana lesi sikweleti esithinta lesi sikhungo. Umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kulesi sifundazwe uthe usazolandelela lolu daba. Lesi sikhungo sigcina izaguga eziyishumi ngenxa yokushoda kweinsiza ezinye zazo kuyaphoqa ukuthi bangakwazi ukuzithatha. Ngotebo Hospice wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngiseStenga. Ake siphinde futhi sihlabena nalo elinye ikhefu uhlangabeza ingozi yezomnotho kanjalo nezemidlalo masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Indaba inokwebiwa kwemfuyo kwababulawe Emtshezi. Isiphepho sidale umonakalo kwaNongoma kanti ke kubashele abafuna umsebenzi kahulumeni ngezikhwepha. Kuleli qophelo singena sijule kwezomnotho. Irandi lakuleli u17.69 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u19.10 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe liphinde libe u22.93 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane. Igolide ke lona lingu$1,752.15 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u$71.42 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi wezikamagebhuli Orlando Pirates uJose Riverio uthi yize ehlabeke umxhwele ngendlela iqembu lakhe elivule ngayo kwiBetway Premiership kepha usafuna liqhubeke nokugxila emidlalweni ngamunye. Ezimnyama zinqoba amaZulu FC ngamagoli 2-1 eOrlando Stadium ngolwesihlanu ebusuku nokuchaza ukuthi zinqobe imidlalo emihlanu kulandelana kwiligi.
Ukuthatha-ke imidlalo emihlanu ukuhlanganisa amaphuzu ali-15 kukhombisa ukuthi leli qembu lilikhuphulile izinga uma kuqhathaniswa namasizini amahlanu edlule. Kulawa masizini-ke lidinge imidlalo eli-10 kuya kweli-12 ukuze lifinyelele emaphuzwini ali-15. uRivera uthe kuhle ukuthuthuka kweqembu kodwa-ke lesi akusona isikhathi sokucabanga izibalo. Kuleli qophelo-ke sikubhekela isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje hlangabeze futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.